Ihabushelele zi amathanga lentombi, habushelele zi amathanga lentombi we. Awusuka madoda, ngayibiza ngunduna kaNdaba, untombi ziyancumela, unsizwa ziyamkhomba. Esincane saphuma ehlathini ekuseni ngokuvusa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngiyakhuleka enhla nezansi kwisifundazwe sisonke sikaMthaniya. Ngiyimpunga yesintu. Ngizwa nginomuzwa ukuthi-ke ngicacise okanye ngihlukudlu bekhasini, ngikwenze kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni yabo bonke abantu besizwe sengabadi. Ngifisa ukuthi ngichaze ngesinye sezihloko engilobe ngaso kwincwadi yami ethi Sithini Isintu. Ngikhuluma ngomhlonyana. Abantu abaningi makukhulunywa ngomhlonyana bake badideke ukuthi kukhulunywa ngani. Umhlonyana ngifuna ukukutshela ukuthi umsebenzi wokukhulisa ingane yentombazane. Umemulo akuwona umsebenzi wokukhulisa ingane yentombazane, kodwa umhlonyana iwona umsebenzi wokukhulisa ingane yentombazane. Uzokhumbula ukuthi ngemuva kokuba intombazane isingene esigabeni sayo sokukhula, okuyisigaba sokuthomba, lapho intombazane isuke isingene esigabeni sokukhula, isuke isikhulile ngenkathi ithomba. Into-ke eyenzakalayo lapho kusuke sekufanele ukuthi-ke manje umzali wayo ayibambe ngaso leso sikhathi, ahambe ayokuyivalela emgonqweni. Uma eseyivalele emgonqweni, inhloso ngqangi yokugonqa kwentombazane isuke isifundiswa ngesigaba esikuso, okuwukuthi-ke manje intombazane njengosungene kulesigaba osukusona, sekufuna ubheke izinto ezithile nento ezithile ezingase zigcine sezikulimaza, usulahlekelwa ubuntombi bakho okungafanele. Umhlonyana uyisiko eliphoqayo kunoma ubani, awukhethi noma ngabe intombazane isabugcinile ubuntombi bayo noma isabugcinile, ngoba wona unika ingane yentombazane isisekelo sasethongweni ukuze ithongo likwazi ukuthi liyikhansele, liyifunele umkhwenyana, ithongo likwazi ukuthi liyivikele emehlweni abafana abasuke bengadlala ngayo, baphinde bacekele phansi ubuntombi bayo. Angithandi ukuthi ngigeqe amagula ngoba ngiyazi ukuthi uyakwazi ukuzifundela ngokwakho. Yingakho kubalulekile ukuthi uyithole le ncwadi esihloko sithi Sithini Isintu, ukuze ukwazi ukuthi ukleze, ngoba lowa umpelo ogwansile.